0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Sabulolweni wengane kwethu ake ngimelele phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili lemigama ngumfeza uNtuthu ngakhumalo elasibona amakomenti. Ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangaba semusha kuleli khasi ngicela enza sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no like no share ukuyikhona okukhulu kunakho konke. Nganza kwethu saphusha lolu double tint ukudlula emhlabeni komculo maskandi inkosi iyamagcokama kusokhumuleka ukuthi wenganza kwethu ke aluka ngenile amazwe enduduzo kanjalo ke laphana nomaskandi sibaqalele laphana ukusungula izingoma ezivalelisa laphana ke inkosi iyamagcokama. Seke sabeka ke ngenkonzo imalango limithi ukuthi nayo ngomunye okhipha ingoma efuna abantu abaningi laphana ku limithi umfana la ke nganza kwethu ke nengoma esidonsele nje amehla abantu laphana ke ngobuciko nje obumnandi laphana ngendlela abhale ngayo kade evalisa khona ke uSicebo Mfoka Dlamini inkosi iyamagcokama. Umunye obalandele ke nganza kwethu kwamchushe wathi nje kabhale laphana ekhasini la Facebook amtheke wathi ke siyabingelela bhudo omdala, yebo khona kulesi simo sisilimeze laphana sisizwe senkwana, kodwa ke uma kuukuthi mhlawumbe kuyenzeka ingoma bewungayikhipha konke okungamasenti ozoyithola ingoma ahanjiswe kwaDlamini noma kube khona owakwaDlamini ozongena kuyena direct amasenti azowathola bese kuthi wonke lamahashahashana azofuna ukudla amandla engoma yakho report endaweni ezifanele. Cha bhuti, bekungumbono wami nje enguvezayo ke nganza kwethu. Bese ngibona ke laphana inkosi yamagcokama iphendula iposti laphana ke efana nalena athi bafethu ngiyabona nayithanda ingoma yami kodwa ke ngiyaxolisa ngiboni ngizokwazi ukuyikhipha ingoma ngoba ke kuzoba sengathi kwenziwa imali ngegama likaDlamini, nami ke angifuni ukwenza lokhu. Niyazi kumaskandi kuyakhulunywa too much, angazi ngingenza kanjani nami ngiyesaba, kodwa ke ngiyabonga kakhulu uthando enilibonisa ke inkosi namagcokama noma sedlulile emhlabeni. Ulale kahle Mfoka Dlamini, uyazi nawe akaze ngifihle ukuthi ke bengibukela kuwena umuntu ongilandela kahle, uyalazi iqiniso wasethi kulungile. Ngana kwethu ke bhala kanjalo laphana ke ulimithi umfoka nalo eziphendula ukuthi ke cha ubonile abantu ukuthi bayithanda ingoma laphana avalelisa khona insizwa uSicebo Mfoka Dlamini, kodwa ke waseyaxolisa kakhulu ukuthi ngeke azakhona ukuthi ke aqhubeke nokuyikhipha le ngoma ngoba kuzoba sengathi udla amandla enkosi yamagcokama. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula lolu daba? Hlala comment section ke ngizwe ukuthi uluthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngila sponsor manje na ngiyabuya kodwa nezilandelakho kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.